Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Sacela ubuze ulale kahle. Lale kahle. So since uma introduce-anga so kumele si-introduce thina. Igama lami Amahle wena? NguLuyanda. Okay ke Luyanda. Ngabe uyingane yama? Yebo ngingane yama. Pho indaba mina ngakwazi. Phela ngingane yama ngempela nami ngisanda kufika ngi-adoptive. Oh Luyanda. Okay, so ngiyajabula mina ngoba khona umuntu engizochitha naye isizungu like ngengibhoreke nje ngingedwa. Nami ngiyajabula ngoba usekhona umuntu engizohlala naye la egcekeni ngidlale naye since ungekho la bengihlezi ngibhorekile manje sengiyajabula ngoba sekhona umuntu ekuzodlala naye nje. Asindlule nje ngaze kufika masithi sinyamaza umaveni la kuzofika nje lashaya. Khuleka mina ngizondlula. Okay, mina uthi ngixibake. Hayibo, kwenzakalani ngoma ngempela? Angifike angihambise mina ayongishiya kugogo mase nazo adopt ingane ingangami la. Yini kanti ngempela kumina? Hayibo, ngempela uma usathatha isibindi singaso ukuthi ashiye ingane yakhe lapha emakhaya nogogo kodwa yena uzohlala la eThekwini uzo-adoptana nengane endala ngaka. Nalo baba nje wakhona nje ngiyambona ukuthi khontesha amanzi ngathi nje akangifuni noma angazi. Hayi shame. Lento nje eyenzakalayo kumele ngiyithole. Noma ngingazi ukuthi yini yenzakalayo kodwa ngizoyithola shame. Ngeke phela. Ngidlule. Nkosi yami. Mfethu Luyanda yini yokwenza vele uzuzu phelele orphanage. Ngoba ngihlunyezwe. Hayibo, wawuhlukunyezwa? Wawuhlukunyezwa ubani manje? Ngihlunyezwe ugogo. Ugogo wakho wayekuhlukumezelani? Angimazi. Ugogo wakho wayekuhlukumeza kanjani? Yabo ngangihlezi ngenza amawashi ingane esekhaya ingenzi lutho. Ngiwasha izitsha ingane yasekhaya ingenzi lutho ngibawashela iwashing yabo bobabili ugogo benosisi wami bona bengenzi lutho bethi mina ngayiwasheli ngizohamba ngingcolile ngisikoleni ngilala endlini enentuthu bengangiphakeli kwesinye isikhathi ngibuye ngilale ngingadlile ngahamba ngaya orphanage. Semfethu yazi sorry yazi bengingazi ukuthi impilo yakhe idawisa kanjena. Kodwa isitori sakho sicishe sifuna ukufana nesami. Nami umana angithandi. Nalo baba ngiyakhala ubonakala ukuthi nje ngeke akangifuni. Kwenzakalani la nini? Ibhizi ngikhuluma indaba engahlangene nazo. Ezondaba lezo Cha ma. Cha ini? Anibona izitsha lezi mina ngenze ekitchen? Uvikani wena? Wenzani wena? Bengithi ngiyamsiza ma. Hlangana. Lela uzongihlukanela nale ngane yazo ohlangani nayo. Ufika nje wena usunosisi ungabazi usibaqhamukaphi. Wena uyokukhuluma indaba ongasazi. Ufika nje usunosisi ungabazi nosibaqhamukaphi. Musukuphapha. Mlandeni. Ngike ngifike nikhuluma kahle lapho ngizobona kuba nijwayelana kami. Ngazi ngiyayisa bo.
Yebo. Ulalela kusofa. Ya, Ngobani? umbuzo u-right ukuthi ungibuza wona la. Ngeke phela mina ngilala nomuntu oyinyoka embhedeni owodwa. Umuntu oyinyoka, yimina lo yinyoka? Yimina lo yinyoka. Angabe wena usuke wahamba ulando amahle le kini kube ngakutshela kahle ukuthi-ke mina ngimfuna amahle ekhaya. Hawu ngishilo nje ukuthi ufika noma? Kodwa ngithi uthe wena mina angigqokile lokho ziphinife kusho ukuthi wena usuyindoda kulo muzi. Hawu, ayike. Yabona Zama uma ngabe kuwukuthi kuyakuhlula ukulandela umthetho wakuleli khaya. Ngicabanga ukuthi mina kuzoba ngcono uthathe upakishe imithwalo yakho uphume uphele la ekhaya sekumane sivedane sidivorce. Pakishe imithwalo ngihambe. Hayibo ngithe ngiyaxolisa nje. Uyaphi nje? Ngiyaxolisa. Hawu awusukumi futhi? Ngiyaphi? Ngilele ekamereni. Angifuni. Yo, kiyasiye lento. Luyanda. Right. Luyanda, uyazi angithi ukuthi ngiyakuthanda. Uyazi futhi ukuthi ngikufisela konke okuhle. Kodwa manje ngikhathazekile ngawe la. Ngicela ukuthi ukungibhalansise ukuthi kuza kanjani ukuthi kutholakale ama-drugs emzimbeni wakho. Angazi baba kodwa mina angibhemi. Manje kwenzeka kanjani pho ukuthi kutholakala ama-drugs esikhwameni sakho? Angazi kodwa ngiyacabanga ukuthi ukhona umuntu ofuna ukungenza mumbi kuwena. Manje uma ucabanga ubani lo ongafisa ukwenza into ebuhlungu kanjena? Kodwa phela ngisho ukuthi uyena, ngiyacabanga ukuthi uyena ngoba akangithandi futhi angamukelile kulendlu. Hayi, ngiyakuzwa-ke uma usho kanjalo. Ngisacela ungiqinisekise-ke nje ukuthi awukazi uthinta iy'dakamizwa futhi angeke uze uyithinte. Yebo, qinisile. Ngiyakuthandeza. Yeah. Yazi mngani akusiwe nawethu onenkinga, yazi into engehlekaleli izolo. Yabo nje lento leyo uhambe nje nabantu ongabazi nje ematshwaleni. Ngabe ngikude, yazi ngabe ngikude. Yazi wezama mfethu Zama. Ya? Ngikhuluma nawe. Uthemba? Hawu, ucabanga ngani? Imfethu kuningi nje yazi. Phela into sevele wangala. Kwalile. Uma ngithi ungalile kuchaza ukuthi ungalile mfethu. Ngenxa yengane nje engayazi into. Ngenxa yayo ngaphinde kube ukuba uthe nje mangawuthobela umthetho wakhe shuthi nje siyahlukana thina sobabili. Hayi lento yahlanya ngempela futhi kade nje waqala nje ukuhlanya. Manje wenze njani-ke wena ngalento le? Ngazi. Kodwa-ke. Yabo leya plan leya lesi sikhulume ngayo. Yokukidnap. Ngiyaqhubeka nayo. Wakhuluma nama-1000? Ngikhuluma naye kodwa phela uma-1000 bethu on and off akabambeki nje. Khona manje noma nje eney'mali nje abambeki kodwa nje ngakhuluma naye. Inkinga-ke phela ngesikwazi ukumthatha ebona nje uzongiceba lo mntwana. Ngizokhuluma naye ama-1000 mhlawumbe khona into angasinikeza yona mhlawumbe
engenza engamdraga nje. Njengephilisi mhlambe. Iphilisi angazi nami mhlawumbe uzofaka ekudleni noma esiphuzweni sakhe bese uthi mayiselele wena upakisha yonke into yakhe ebusuku. Abantu mase sekuvuka uzobe ngathi nje uyivuke wayihambela yena ngokwakhe. Injani le? Xa uzosebenza leyo plan? Ngicabanga kanjani? Nanoma yini mfethu ezoyenzeka ukuthi kuhambele yangani kwami. Khathele manje and uLindo wakhe afuna ngisho ingane yami. So yenza mngane wami uzokhathaza kakhulu yazi. Konke wagcina uthe uma akakuthanda ungichazela akakuthandi ngani? Uma angithandi ngoba wafike wahamba wangishiya emakhaya nogogo. Waphinde-ke mina sengafika la nogogo, ugogo esezongiletha kanti uma yena usehleli lana usezoadoptha ingane kodwa mina ungishiyile emakhaya ngazi nami ukuthi yini le nginayo. Kodwa hayibo mangichaza ukuthi mina ngithatha isikhala sakho ngakho. Ngangicabanga kanjalo sesikodwa manje ngisacabanga kanjalo ngoba sengiyabona ukuthi singathi siyayifanela nje. Ngiyabonga ngoba nawe uyabona ukuthi uma wakhe akangithandisisi nje la. Uhamba kanjani ngesikole uzofunda la noma? Yazi angazi noma ngiyahamba ngoba uma ngifunda ekhaya noma nje ngiyaqhubeka ngiyahlala kodwa nje kusazomiswa sizoplana kahle nje. Into engakuplani. Oh, okay. Unomtholile kuma-1000? Mfethu abambeni mfethu 1000 mfethu ngey'nsuku lezi ngitshelile nje mfethu indaba yakhe. Kodwa-ke nayo impahla yakho thengiyinike la. Hawu manje sengisoba uthwele into le? Musukutatazela mfethu. Soyenza le nto le. Themba mina wena. Yo, ayingeke. Manje kusho ukuthi kumele ngifakele ejusini noma elokhuzeni etiyeni. Uzongifakela yona ayizwakali nje. Bese uthi-ke ulinde awe emva-ke awe uyangifonela samthatha simisa lapha endlini yami. Manje-ke mfethu ayizwakali uma uyifakile. Ayizwakali khululeke. Ayingeke. Khathele lile ngane kumele ihambe. Kumele ngidinga ihambile nje. Yo, Ayizohamba. Weluyanda. Weluyanda. Ma.
Woza la. Ngani biza bangoma wayo. Uzohlala la. Lalela uzokusiza ngokuthi ungibhalele la. Ngibhalele ukuthi njengoba uhambile awusafuna ukuhlala la ekhaya ngoba mina bengakuphethe kahle njengomzali. Sheshisa. Bhala. Sheshisa. Bhala la. Ufuna ukuhamba ngobani? Ufuna kusakaza ngempama? Bhala la. Bhala. Nisale kahle. Sheshisa. Bhala. Ufuna ukunishayisa ngomoya. Ufuna ukuhamba. Ngiyakucela yini? Bhala la. Usale kahle. Hayibo wena ngani? Manje ukholwa ukubhala into engithi bhala? Bhala. Lalela ke uke usho ukuthi ubhaliswe yimina lencwadi yazo. Suku umhambe ke la. Hamba. Hey, lengane yazifuna umoya wami. Hamba la wena. Sawubona baba, ngiyathemba ukuthi la ukhona alright and futhi ujabulile. Ngibhala lencwadi ngoba ngifuna ukubonga kuwena konke ongenzele kona okuhle. Ngibonga ukuthi ngithathile ekhaya lentandane wangamukela emzini wakho wangenisa emzini wakho ngahlala khona. Kodwa unkosikazi wakho uma ubengangiphethe kahle yena futhi akakaze angamkele nakancane kuleli khaya. Ungekho ubehleze ngihlukumeza, ehleze ngithethisa. Kodwa wena ukwazile ukuthi ungamukele, ukwazile ukuthi ungangithathi njengengane elahliwe laqaziwe emgaqweni. Ngiyabonga kodwa baba ngalokho ngenzele, kodwa ngisacela ukuthi uma khona kwenzakalayo kumina elawazi ukuthi uma ngoba ngibazwile benomngane wakhe bekhuluma bethi bazongithumba bese bathatha yonke into yami benze ngathi ngihambele. Uma khona into eyenzakalayo kumina ngicela ukwazi ukuthi uma baba ngiyabonga kakhulu ngento ongenzele yona yokungihlalisa emzini wakho, ngiyakuthanda kakhulu.
Esakuhlaza le nto. Wena ngathi ngikuhlela nje kosofa bani? Mase kuthiwa ngikuphi ukudla. Hlika. Hawu. Unaphuzela amajuice? Cha. Ngiyabonga. Udle la usuthi ukumnike lo wena ngikwenzela umusa nje. Mfethu Luyanda ngathi ubabala yikhaya nje akangifuni. Ngathi uzongithatha isikhathi eside nje ukuthi angamukele. Ngezwe Luyanda? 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 Ma? Samthulela ngalindo akekho. Hlezi ufuna ukubonda nami. Ngempela ma? Hawu ngiyakutshela nje asambeni. Okay. Hamba nje ufike ngani. Okay ma. Yes. Sibusulo uLuyanda. Njabulo. Usizana nani? Gena.